In my people's quest. Hayi ngivela madoda ayikho. Oh, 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 oh. Ngesomoya. Akekho mafaka. Uzowudrayisa ngeke lokhiye lo. Hayi bazowiba uthole ke. Ngoba he? Hayi umalume wathi kwenzakalani la endaweni? Akeke uzukhona. Seksile malume yazi. Uyayilula wenza sebenza lapho. Ngikuthembisa master soyihlanganisa le mali nje u700. Yes. Ubu utakiwe. Ngiyayitablisha manje. Hey, hambani yazi sibiziwe kuma-sensitive. Ubuthini? Yazi uma stand mfethu ukukhuphula imali. Sobona uzogcina. Come to my ghetto mawufuna ukubona ama-MCs akwazi ukujika izinto, turning some rappers to ashes. Kwelami ikasi kumnandi, khona ama-OGs abasivalela iminyango, sifike sivule ngama-spare keys. Phase 1 inyama itholakala ebhodweni, nge-weekend uzosithola kasikwayi sibuthele emphinjweni, akhona nalamachero wathola ey'motweni. Kwelami ikasi akhona nalawa nompampa emgaqweni, khona amakholo lawa khonza uThixo ophilayo, khona abasolo bakhona futhi nabaphikayo, khona babona iy'nkinga zalaba abakhulayo, khona abanamanga abadinwayo nabaxolayo. Kwelami ikasi I hope uyangithola, dlalele eketangweni emakrosini, khona uzobona weekend to weekend kuyabhutshwa, kuba khona ozoshona, nginyuke ngendlela ngiqonde kumabhunwana kusheni ngiyoskora, ey. Inja yami le. Sho nje yami. Usuke esitobhini. Ah mfethu hayi ngisesitobhini manje. Ngiphathelile i-track. Mfethu hayi ama amakhokho ya ya ya. Angiwaphethe mfethu kuleka. Bheka yonke imento on. Hawe ma, hawe. Alright, alright yami. Hey, that's it. Sometimes. Sawubona. Ngiyaphila. Okay. Ubusuyilungisa ngale? Yebo baba sengile manje. Okay, nayo medication yakho. Ngicela bakutshelile ukuthi amanye uwaphuza kabili ngelanga, amanye uwaphuza kanye. Ngiphethe ama-forms la ozowasayina about indaba zaka-Road Accident Fund. Then yonke information uzoyithola lapho. You have to sign in there and then bazoxhumana nawe bona after you submitted the forms. Yebo. Siyabonga. Hayi ngiyabonga kakhulu dokotela. Siyabonga. Manje into dokotela On your exit bazokunika. Oh, thank you ngiyabonga. Ngoba lapho makhona kukandindodwa, kukandindodwa, ngoba ngizozizodaka ngeke ngize ngizwe ngabantu, ngoba lapho makhona kukandindodwa, kukandindodwa, uma ngiletha zizodaka ngeke ngize ngizwe ngabantu, ngoba la ngivuma khona kukandindodwa, kukandindodwa, uma ngiletha zizodaka. Ey yabo nje. Ibhadile. Umuntu kodwa bekumele avalelise kodwa yazi. Ish, ilona phutha lami nje kodwa hayi okwenzekile kufana nokudaliwe. Hayi. Ngcono ngoba ukhona kodwa uRalph usuke ngiduduza. Ah, kuyithini mafaka? Hey malume, yabo nje malume, kubi kubi malume ibhadi. Kodwa ngizobe kuchazela kahle bese sihleli phansi. Malume, kwenzakalani malume? Kwanuka kwanuka umgqomo nje, kwanuka kwanuka malume kwanuka igundane nje sini malume, kwanuka umgqomo nje, kwenzakalani la? Mshana, mshana, kanti imali yerent la mshana, yabo mshana nje thi. La. Bamba la uthi ngiyabuya. Hayi malume ngizobona usubuye. Kumele kanje silethe kanje into esibheka amatikati hayibo. Hayibo. Athi yami. Apho wethe yami kanti. Ngeke bafethu. Kwenzakalani? Yabo hlaba la sobathathile amateki ami njalo. Yibo. Yebo ngigcwala lapho. Ngigcwala lapho. Uzoyibuyisa manje. Ababuye ke oqwabeke. Khulume le ndaba lena. Namazi mthumbathi. Wena mkhumbane ke lo. Uthathe amateki uzobuyisa. Ngeke angibuyele endlini. Ha ha ha. Akuphephile la. Manje. Hey, wonke sebemthumbathi. Sengicishe ngakushiya ikhanda nobani. Hey, wenze Mina, njani? malume. Wenze njani? Abafana basengitshela amateki ama-Adidas lawa amahle. Ungazungivutha ebuthongweni kanjena kodwa mthumbane yini? Ngeke malume kodwa ngeke. Amateki lawa asanda kuwathenga nje lawa. Ngekwazi, ngekwazi malume ngeke. Ukhuluma ukuthi ikhanda into engizoyenza. Ngaphakathi uzoze bakhulume kakhulu. Kodwa mthumbane yini nkosi ngeyibhamu uyazi Isimisa sikole siyana bro wami. Shobisa nje manje umuntu ehlangene nalapha ethu. Abantu umuntu Ngikutshela tshela ngo-online mina mfethu bangempela mfethu online bese abazosiholela mfethu hayi indaba mfethu ngikutshela ngoqwabe mfethu. Sinawani. Kambani ngani? Oqwabe mina mfethu. Oqwabe. Nami. Awu, speak of the devil. God of devil. Thini Raz? Thini? Effort. Singwa yonke lakho le. Eh irazo yami le ngiqaba omdala lo mfethu. Ushaya nempama enzima kanje mfethu sephathisa nezikhwama. Seyifika nje irazo yami izongivala. Eh ukuthi ayidedele nami empama. Awena wasichathisa mngani wami. Yini lekhafula kanje la? Eh yabona nje mfethu. Yini le mfethu? Qobe. Yini Hayi ngeke. Suka. Suka le nto kawo. Hayi boy boy. Busibulala impunga kanje lo mjita. Mfethu umjita. Hayi ngeke mfethu seyiphara lo mfethu. Hayi Lesigqila kanje. Seyiphara lo seyiphara lo mjita. Ayiphara, seyiphara lo mfethu. Phara umjita mfethu ingane Sewayiphara. Mali waye mama ehlale ekhala njalo nje mali ubaba uhlale ne-stress ngemali. Hey abantu. Hey hayi sanga le. Shisa mthumbane. Malume. Ose nobuya lapho le yashisa phela ilanga hayi. Hey, phumile, khipha umkhombi. Phumile le nto le. Hawu malume, usukoma la. Hey. Ah, awungixoxele kahle mfana wami. Yabona wena uvele wangithusa izolo. Wangithusa. Hey malume izolo Yazi cishe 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 ngakuhlala ikhanda kubani. Hayi phela akwazi ukuthi ukuthi ngafa umuntu phela ngamateku lamateku lawa ananukayo. Hayi bazofa impela malume uhamba phezu kwabo ngeke malume. Mthumbane imali, mthumbane. Yinhlanhla. Asibuyelelana mshana wami. Isibhamu into ebaluleke kakhulu ayivele iphathwe inombani. Usithathephi isibhamu mthumbane? Hayi malume, hayi isibhamu ngisithathe Mthumbane usithathephi isibhamu mthumbane? Isibhamu ngisithathe ubaba omncane malume ekhaya. Hayi uma ubaba omncane wakho ngeke vele siwakunika. Uthemba phela ngeke vele siwakunikeza isibhamu mthumbane. Kwenzakaleni mthumbane? Hayi isibhamu ngathi Kunento ongangitsheli yona mthumbane. ngangisithathe ngokusebenzisa kodwa ke Mthumbane. ngisimisela. Mthumbane yini ekulethe la? Ngivakashela malume, awuvalile. Hayi angisathembi mthumbane. Angisathembi mthumbane, angisathembi mthumbane. Mase uphatha ngisho ibhamu manje yena. Themba mina malume. Siphi isibhamu silethela lesibhamu lesi. Ikhona malume singale ekamereni. Silethela mthumbane ngeke. Letha isibhamu. Letha la kumina. Akusona lezi zinto ezokusetshenziswa budedengu lezi lezi lezi. Kuthi angigaxa umbazo lowo. Hayi ngiyaxolisa malume. Hayi, Letha la kumina, letha la kumina le nto lena. Nithathaphi isibindi sokusebenzisa lezi zinto mthumbane? Labantu laba abagcelelana ukuthi abenze njani laba? Bahambe bayoqasha kwezinye iy'ndawo. Hayi ngeke bakele. Awukwazi phela ukuthi ungavele udubule kanjena. Mthumbane. Suka futhi la eduze kwami ayi. Yazi ungicasulile. Ungicasulile man. Hey. Indaba yalezi ingane. Manje malume ngitshela ngebhamu manje ngathi manje ubulala abantu ngaze ngakugaxela awu kazi ngenzani yibo ngifonela ubra wami umagalelo mfethu eh into impatha kanje lokushini sengiphethe amatikiti ando kanje. Awole njaka sathane magalelo khambani. Yizo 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 njalo. Showcase bafo. Yethu ma. Eh uye ula eposini lakho. Ya ngikhona. Oh hlangane phela endleleni futhi yaca sikudale unobangela unjani bese ngigcwele futhi amateki laba kodwa ke sihlangene endleleni ngizokubeka kahle futhi yabo nje. Okay ngiphuthuma lapho manje. Kore sikore njaka sathane. Ndoda uwe kanti lo onikisa ithoyilethi lana oshiya ungaflashile uqeda amanzi uqeda ogesi yonke into lana. Hawu ubani wena konje? Wendoda waqhamuka ukuthi ungidilika wena umnumzane wakhe phela abanumzane basathola bahlonipha umthetho wabo. Ubani wena? Mina nguqaba ufuna ungazi ndoda. Angazi lutho ngawe. Ngizofundisa isifundo wena. Ngazi ngawe. Lo ngazi kahle ndoda. Hawu. Yini amandla Ngashaya mina. Uyashaya? Ngashaya. Awuthi awungilike kahle nami ngiyashaya. Habe. Ha. Waphe, waphe, waphe muntu. Ngiyashaya ndoda mina. Waphe unika ubani? Awuthi awuthi ngihlohle mfana ukufundisa ba. Aha. Awu madoda hayi. Hey Nkosi yami. Ih. Ngaqeda ngale nje. Uzongazi ukupsitha mina. Ah wena, eh. Indaba yalo rafkazi izolunga nini? Yabo nje umuntu akwazi ukwazi ukuqaqeka uthatha ama-out ukubona abantu nje. Awe sibarupani. Amva, awe los. Izibela we phesikalele. Sinja sasana. Eh bafisi, bafisi ngidlale lilanga bafisi lashisa namhlanje. Mina imali yomlenze Eh bro, ngihlaziya yona futhi indaba yemali emlenze futhi yabo ukukhuluma nje ngithu ngihlaziya yona futhi yabo ngifisa ngabe nje ngifaka fast order yonke into nje caca usuku amaphepha manje nje siba mnandi straight. Awumakray? Nice. Hey, wena uyaziyo ngiyabakhe nice. Ah, wena uyaziyo. Hayi ndoda ngeke bafike. Kumele sihambe ngento eqoshiwe mngani ngeke bafike. Eh yabo njalo anginawo ngisho nanemali ekholwane phela yabo nje ngabe ngithi qhe manje nje first yabo nje. Ngine zona lezi Singakho njalo. Ifoni yakho ngiyibamba wena. Ukhulume sithini lapho Aze futhi ngiyelizwe lelo gama. Wena mthumbane. Hayi mthumbane first. Ngiyelizwe lelo gama futhi yazi first. Izolo phela ngineka amateku la ngiyafika erondini yabo ngithi ngiyobheka sekuhlwile vele sekuyanetha awasekho amateku eh wangifikisa ukuthi abazi ukuthi ngona mina endaweni kodwa-ke ngoba ngunjomane mina bafethu ayikho into engeke ngiyithole likho usizo ngesizakalo ingakho ngize mina bafethu ngithe mina cela ningibhekise noma ningihoshele umoya wala mateku ukuthi atholakala ngakini bafethu ngiyayicelela bafethu owatholile la mateku kuzoba nomkomelo omuhle sokubhekela Phela nje ngokuthi Disemba uhlezi ukuthi Disemba usafiki nenokhambi. Hayi ngifike nezinto amakhrayi naso kodwa nje ngiyacela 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 ningihoshele umoya wala mateku ngoba Adidas le bafethu ngeke ukuthi iphara Adidas imnyama Sewuqhamuka njengoba sewuqhamuka le elothu yomzumba imali enjani yakho ayinalutho. Ayinadali bisayintshantsha yinekile la Uthenge phe workshop. ngithenge khona eThekwini ngiyacela bafethu ngiyacela ukuthi cela ngihoshele umoya wale Adidas iyafunakala izoba nomkomelo omkhulu ngithembe ninayo madoda hayi siyabonga Hey umuntu ufile isisu kulezi insuku. Hey. Bashani. Awuthi ijazi awuthi ngithathe ijazi labashani phela hey. Niyazi. Kuyashisa kuyabanda malume. Shisa kuyabanda mshana ngayivuma le mpilo. Leli jazi mshana wazi ukuthi ngashiye lo mkhulu wenu bashani. Hey. Wangishiya ngisho nanegama. Wathi umajazi. Awuqwabi. Phakathi wayo. Yeyeye. Yazi-ke nina bafana. Hey usuyashuka labo mfana usulukwa kwaZulu. Hey malume. Engathi idolobha liyanibulala bafana ba. Hey malume, isimo sempilo. Eh? Manje hayi mshana. Lento yakho yonyawo phela ngigcine ngayizwanga kahle izolo. Eh malume yabo nje kwaba ibhadi lelena malume ngoba kahle kahle ngafonela umngani wami weSLC kwathi hayi sibiziwe kwama trial malume. Engisuke sengiya ngeshoti malume kanti ngikhohlena ukuvalelisa malume. Engasizwa ngicasuka mshana mina ngakuletha la eKZN uzodlalela iCase. Wena usuke uzodlalela o-Celtics kodwa ngikulontu. Ngiyakuhalela mani wena ubafo ini wena nje ini ngicasula mani. Ubophi ngingaze ngiphethwe nayikhanda. Hish ngezwa kushisa. Iyo i. Hey zashintsha izinto. Lokho manje la. Ah wa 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 wa. Ingane zikasisi zonke lezi eziningi kanje. Hayi. Hey, ninjani bashana? Siyaphila wena unjani? Ingane zika ingane yasisi. Hey, ni. Ngizanibona ke. Yeah. Umngcobo lo lana angikakumboni. Ngikakumboni. Yeah. Hey, wajabula manje. Wajabula manje. Eh, eh, ngizanibona ke swana. Yeah. Eh, bye bye yini. Bye bye. Bye. Uthi ngidla umgwa. Hayi. Hawu phakathi wa. Bangazitha. Ngithi ngithi babona akho intombi nakule ndawo umuntu asukushela shela. Hey. Matthias. Hey. Hey Matthias. Okade wambiza kahle kanje nje uyangazi. Awu Matthias, awu baba ungafa, awu Matthias. Wendoda Matthias, uyangazi kahle. Matthias mfowethu. Angingaze ngihlabe kahle. Udube. Dube. Oh Matthias mfowethu. Oh Matthias. Awuzabi inkomo. Zabuya inkomo. Matthias, awu futhi inyongo. Oh Matthias. Awu. Awu Matthias. Awungiphi. Awungiphi. Awu. Awu. Ah! Ngisakhona. Uyangibona ngaze ngajabula. Hey ngisakhona Dube. Hawu. Kancane kancane bobhuti bami leya. Cela ningimele lapha. Yanka byami. Ima ngilungisa iphutha. Eh imali. Awungiphi iphutha. Ngiyamba nami. Uthini iphutha? Uthini iphutha mangizwami? Dube. Aha. Uyangazi. Aha. Awuthathi awuthathi ikhwama. Thatha ikhwama sa. Rasta. Thatha ikhwama. Fanyana. Futhi nyama thatha ikhwama. Umatthias. Rasta. Rasta. Hayi ufile. Asabe. Eh chamani. Woza woza nkabi yami. Ngilinde Matthias. Woza bhuti wami. Eh chamani. Ufuna ukungena nawe. Igazi liyashisa. Ungena nawe Matthias. Man. Eh fethu. Fethu. Hayibo. Eh fethu chamani. Fika fethu. Eh bafo. Yini manje? Hayibo. Urasta. Umalume. Hawu malume fethu. Chamani. Eh Rasta. fethu. Eh Rasta. Hayi umalume bese kunenkinga yabo nje. Hayi sozo nge-FBI ke la. Rasta. Uthi ngihambe ngeke hayi. Uthi ngiyobuza ukuthi uthini malume. Rasta. Malume. The place of Chamani. Malume fethu. the only place that gave me cheese. True girl, believe me. True love is living.